Sanibonani babukeli beMpuma Kapa TV, igama lami uDr Mkhulu umbelambelana uSikhovesa Lamba Sadlama Ehlaso umgqilazi wempahla ingane zophuma phansi kwamhlaba yalingana la ngikhona ezweni lamathonga next to Mozambique la ngikhona esigodlweni sami lapha engithakathela khona. Isihloko sami sithi ezibhlungu azipheli kwinqubo ethi ngihawukele thonga lami. Babukeli beMpuma Kapa TV, namhla kunodaba oluserious kakhulu engifuna uku-update bonke abantu babe aware ukuthi uma ngabe uthwele uhamba ube ne-contract la ihamba iphela khona. Kukuweka ukuthi i-contract owayithatha kugobela wakho wathatha i-contract yokuthi uma ngabe iphela kufa wena noma uma iphela i-contract uyovusela. Ukuvusela ikona uku-eda amandla again uqhubeke uphile. I-contract eyathathwa uDr Mkhulu ave imnandi kakhulu njengoba ngithi ezibhlungu azipheli. Kubuhlungu because kunabantu abaningi abadinga mina kodwa ke ngiye ngithi aba-relax ngisazobanika yonke information kwiMpuma Kapa TV. Njengoba ke i-contract yami iphela namhla ugobela wami wayenginikeze u-18 years ngikulo msebenzi wobuthakathi. Lo msebenzi engiwenzayo lo wokuloya wayenginike 18 years. U-18 years uphelile ngilapha ngiyinyanga ngumthakathi. Kusho ukuthi njengoba iphelile sengibuyela back kugobela wami ezweni laseMozambique lapho engathola khona amandla. Icabanga ukuthi abantu abaningi kwiMpuma Kapa TV bazawumangala nazi izinamba abazibona zivela ku screen babona izinamba ezingajwayelekile abangazazi. Lezi namba izinamba ezingena kugobela wami okuyena owanginikeza amandla la ngikhona ngamandla alendoda. Njengoba ngithi ke i-contract iphelile akusho ukuthi sengiyohlupheka noma sekuyokwenzakalani. Uma kuphela i-contract ngibuyela back kugobela wami ngiyothatha amandla kabusha. Okubuhlungu ke ukuthi nami sengiyoba umntwana, sengiyogijinyiswa, sengiyosebenza, ngiyothwasa kabusha. 8 years wonke ngikugobela wami engizowuthatha. Ezami izindumba ziyavalwa azisezusetshenziswa ngezizathu zokuthi amandla ebenginikezwe wona angithathe 18 years. Ngibuyela back kugobela wami eMozambique lapha engalanda khona amandla ngiyothatha u8 years ngisesigodlweni. Babukeli beMpuma Kapa akusho ukuthi uma ngabe amandla kimi angasekho powerful ngalendlela nani senizohlupheka. Angeke nihlupheke, ngiyajabula ngani. Ngijabula kakhulu ngoba kumanje seniyodibana nogobela wami. Wonke umuntu odinga uDr Mkhulu uyongithola kugobela wami, sengiyoba nogobela wami. Kusho ukuthi niyothola better than kakhulu kunalokho ebengininikeza khona mina ngoba izandla eseziyobamba wonke umuntu ofike kuleya ndumba uyobanjwa izandla ezimbili ezika Dr Mkhulu ezikagobela wami usithole. Kusho ukuthi ke amandla ngempela sazoba phezulu kakhulu. So ngiqonda ukusho ukuthi abantu abaningi uma basadinga lento abangezwa uma ngithi amandla aphelile kimi. Yes, amandla kimi semancane. I-contract ebenginikezwe yona benginikezwe i-contract ka-18 years. Iyo ke lena iphelile. I-contract engangiyithathile ngangithatha i-contract yokuthi ngizobuyela back ngiyo-eda amandla ngiyonyusa amandla. Ukunyusa amandla ke ikona lokhu kungithatha u8 years ngikugobela wami ngiyisisebenzi sakhe ngisebenzela yena. Ngicabanga ukuthi ziyavela izinamba nazi zivela ku screen. Ngihluleka nawe ukuzibiza ngoba nami ngizijwayele. Izinamba lezi ezingena kugobela wami. Ugobela ke babukeli beMpuma Kapa unenzele inhlanhla enhle kakhulu wenza nobubele because uyazi ukuthi abantu abaningi bayangidinga. Ukwenza kwabalula ukuthi wonke umuntu okhona eSouth Africa noma ngabe kuphi uma ngabe ufuna ukuza kugobela noma uze la ngikhona mina vele uyothola mina nogobela wami. Wenza kwabalula ke washiya izimoto ezimbili eSouth Africa. Kwamhlaba yalingana lapha ashiye khona izimoto ezizothatha ama-client noma abantu abadinga lento. Ngikhulumile ngathi thatheni lento anabungozi. Uma khona umuntu odinga lento nazi inamba ziyavela. Noma ngabe zivela ziningi nami ngiyahluleka ukuzibiza njengamanje ngoba ziningi izinamba engazijwayelelisi ezivela ku screen. Ngicabanga ukuthi thatha lezi namba ufone still because ugobela wami akakhona ukukhuluma isiZulu kahle noma isiXhosa noma English but uyothola mina kuzo lezi namba lezi. Ngiku-answer ngiqhubeke ngikunike yonke information ukuthi udokotela usebenza kanjani, ugobela wami usebenza kanjani uma ufuna lento. Okungijabulisa kakhulu ukuthi seniyobanjwa izandla ezinkulu kunezami. Lokho kungenza ngibe happy kakhulu.
Kunembuzo engibonile eminye kuma-email babuza abantu ukuthi ngifila njani mina njengoba sengiyosebenza la umuntu. No, lokho kungijabulisa kakhulu ngoba i-contract engangiyithathile, ngangithatha i-contract yokuthi angifuni ukushiya impilo ngishiya umndeni wami. Angiyithathanga i-contract yokuthi uma ngabe kuphela amandla kumele kufe mina. Ngangithatha i-contract yokuthi uma kuphela amandla kufuna ngibuyele back ngiyosebenza kabusha. Kwimpuma Kapa TV channel 260 yena uDr Mkhulu okhuluma umbelambelana uSikhova Lamba sadla amehlazo. Ngijabula kakhulu ke uhambo lwami olungisa back kugobela wami endaweni yaseMozambique lapha engalanda khona amandla. Kuyangijabulisa kakhulu ngoba akusho ukuthi sengiyofa. Ngiyoqhubeka ngiyaphila, ngiyoqhubeka ngiyosebenza noma ngabe sengiyosebenzela yena. Unginikezile i-chance 18 years wonke ngisebenza. Namhla ngiyambonga amandla wakhe, ngiright la ngikhona, ayikho into engenayo amandla kaMkhulu Sithole. So kungakho ke ngithi kungcono ngibuyele back ngiyosebenzela yena. 8 years ngiyo-eda amandla. After 8 years ngizawubuya futhi back esigodlweni sami eSouth Africa. Sengiyolethwa ngohlelo lakhona. Bayobona abantu abaningi ukuthi mangibuya kwenzakalani njengoba bake babona ukuthi ngalo lwasuku engangibuya ngalo kwenzakalani. Umoya wawukhona, kwakuumoya wangempela, kwakuphephuka yonke into engaqinanga. Uma ungarufanga kuyacaca uma kubuya mina. So njengoba ngihamba ngibuyela Gobela ngiyosebenza ke stili. Uma ngabe ungidinga nazi inamba ziyavela ku screen, usazophinde ufone futhi kuphuma imoto eSouth Africa ikuthathe ingene nawe eMozambique uyothola into yakho. Ube namandla nawe uqhubeke nempilo. Ungasithathi isithwalo esizokwenza ukuthi uhlabe. Ungasithathi isithwalo esiphathelene negazi. Kube ngangithathe isithwalo semvu noma sebhokwe, mhlambe kube insuku zami zokufa lezi, mhlambe kube insuku zami zokuthi ngiyangcwatshwa lezi, ngoba isithwalo segazi ngalesikhathi ku-expire kufanele uphinde uhlabe. Uma ungahlabanga kuhamba wena. Ngoba lento phela isuke seyijwayela igazi. Uma seyijwayela igazi lento, uma ungayihlabelanga ngaleyo date noma kanjani kufanele izihlabele yona la ijwayelidini. Kukuyo ukuthi ihlaba lokho kusekuncane okuthambile ngoba ithanda longathi kusathambile. Uma kumntwana wakho kuyohlabeka yena. So mina ngisithatha ngisithwala segazi. Ngiye ngi-advise nabantu abaningi ukuthi uma ngabe uyothwala uyabuzwa. Uyabona njengoba inamba zivela ku screen som. Lezi namba kuba zivela inamba zendoda eyanikeza mina amandla. Indoda engigarantayo, indoda namhla engiyikho ngibonga le ndoda. Engikhona ngibonga le ndoda. Enginako emhlabeni ngibonga le ndoda ukuthi ayizange yangifihlela. So namanje ke ngithi bonke abantu abadinga lento abafonele lezi namba beze straight kwaMhlaba Yalingana. Lezi namba ziyobe zingena, uzolandwa kwaMhlaba Yalingana ungeniswe uyiswe phakathi eMozambique. Uphinde ususwe eMozambique futhi ulethwe back eSouth Africa. Isizathu na abanye nabanye abajwayelanga ukucross abaye kwezinye indawo. So ke uma ufuna indlela eyempumelelweni kufanele uhambe ukuze into zakho zikhanye. Uma uzohlala phansi nazo ziyohlala phansi. So ngiqonda ukusho ukuthi uhambo lwami olubuyela back kugobela wami alungiphathi kabi, ngiphatheka kahle. Othi nginesigodlo kwaMhlaba Yalingana, izigodlo ziyavalwa kusukela namuhla. Ziyavalwa, ayisophinde zisebenze. Ziyosebenza uma sengibuya kugobela wami. Sengiphethe amandla amasha. Indoda enkulu ngihamba nayo phela, ngisho yena uMashilama umbelambelana uSikhova Lamba, ngihamba nayo indoda yamadoda ibuyela back kugobela iyona lena eyo edwa amandla, because nganginikezwe uyena uMkhulu Sithole. Ibuyela back ke le ndoda iyofakwa amandla kabusha, izawuphinda ibuye futhi eSouth Africa izolekelela abantu. Abantu ke abangabi ne stress. U8 years mncane kabi. Kulo 8 years engizowuthatha ngiseMozambique, nawe ungeza kimi la ngikhona. Uzawuphinda uthole mina. Imina engizobe ngikusebenza futhi. Ngalokuthi ke umehluko sowukhona ngoba zobe sowubanjwa izandla zikaGobela okuyizona nami engisaba zona. Kwimpuma Kapa TV uyena uDr Mkhulu umbelambelana uSikhova Lamba sadla amehlazo. Nazi izinamba ziyavela noma ngingakwazi ukuzibiza. Shutha lezi namba wena. Izona inamba ozoyisebenzisa lezo. Ufone kuzo uthole yonke information ngendlela yakhona. Kupholiwe nje akutatazela kudla amagrebhisi kuphela. Landa lento ayinabungozi. Uma wesaba uzayibonela uyolamba until end, uziyofa solo bulawa indlala. Ngifuna ukukhuluma into eserious kakhulu ke abanye abantu abangayiqondisisi kahle. Ngifuna ukukhuluma ngenyoka. Isithwalo senyoka sikhona. Isithwalo senyoka sikhona noma ngeke ngisimenshine ukuthi ngisinika abantu abanjani, but ngisinika abantu abadinga iCrowd. Uma akukho lapho okune crowd khona inyoka engekho khona. Angivele ngikhulume lento ngayifihli. Ufuna ukuba nebandla. Inyoka ioperate kakhulu ebandleni.
noma ngabe unethimu yani lento edinga nje ukuthi ube necrowd wena inyoka ikhona. Ake ngenze example, uma ivela inyoka edolobheni bonke abantu beza kuyo. Akwenzeki kuvela inyoka babaleke bonke, uma ivela inyoka bahlangana babe igroup bazama ukuyishaya basondele kuyo. So ke inyoka ihlale ihamba necrowd ngaso sonke isikhathi. So isithwalo senyoka sikhona. Mina ke angifuni ukukukhohlisa, ngifuna ukukutshela ifacts kula namhla njengoba ngihamba ngiya ekhaya kugobela. Bengisebenza ngenyoka. Leli gama elithi uMashilamu bengikhuluma ngenyoka eyaqanjwa igama endaweni yaseMozambique ngalesikhathi nginikwa kwathiwa ayiqanjwe igama ezo operator ngalo eSouth Africa bekuyinyoka. So ke inyoka ithathwa umuntu ofuna ukuachieve. Inyoka ithathwa umuntu ofuna ukuya phambili ngempilo. Kukuwe ukuthi ufuna ukuyithatha uyibone physical face to face kukuwe. Uma ufuna ukuthi ugcatshwe ngayo ibe semzimbeni uyagcatshwa ngayo ibe semzimbeni futhi kukuwe. Kukabili indlela zokuyithatha. Mina ke ngathatha le nebonakalayo. Ngicabanga ukuthi kokuzayo abantu bazoyibona. Ngizabe ngiphethe indoda amadoda isho ngamakhanda wayo ngokuhlukahlukana ngamakhanda ubone ukuthi inekhanda eligold, inekhanda elifana negolide, inekhanda elifana nembalabala amakhalakhala zongabacabanga lawa amahle. Ngizabe ngiphethe indoda yami kokuzayo kwi-episode ezayo. Ngizabe ngiphethe le ndoda niyibone ngamehlo ukuthi uDr Mkhulu solo operator ngenyoka. Inyoka ke ngifuna ukukuveza namhla ngoba sengiyahamba sengibuyele ekhaya egobela. Abanye ke bazibalala nazo embhedeni umthole iyadlala embhedeni ihamba embhedeni isuka isebenza. Ikakhulukazi kusebenza le negold umbala wayo because igolide uyalazi ukuthi lifuna noma ngawubani. Igolide akekho umuntu ongalidingi. So ke wabona inyoka wena yazi babukeli beMpumakapa ngifuna ukuyiveza lento le. Umuntu onenyoka egold nibe aware ukuthi inyoka leyo athwele ngayo usebenza ngayo. Ngizoyiveza ke yami ihlukile yami isho ngamakhanda wayo ahlukahlukile. Uma ngithi amakhanda ngisho ikhanda li1 ngisho amakhanda angeke ngwamenshini abangaki nizowabona kodwa inamakhanda ngokuhlukahlukana. So ke ngizokuveza lokho namhla ngoba sengiyahamba ngibuyele ekhaya. Nganginikezwe uyena umkhulu gobela wami. So ke ngiqonda ukusho ukuthi kukuwe ukuthi ufuna ukugcatshwa ngayo besemzimbeni ingabonakala. Abasabayo ke uya athi hayi mina ngifuna ukugcatshwa ngayo ioperate kimi emzimbeni. Naloko ngcono futhi. Mina ke ngoba angesabi kade ngangihlupheka kade ngangibona izinto. So ke ngathi ngifuna yona indoda amadoda ngikwazi ukuyiphakela idle ukudla ngiyibone ukuthi ilele kahle igezile namhla idle nje ukudla ngikhululeke. Iyona engisebenza ngayo inyoka. Ngisebenza ngayo inyoka ingisizile futhi imali esenginayo namhla sengiyabona ukuthi awuyazi izinto ziyakhanya. Ngangazi ukuthi kusasa ngadrive imoto engiyithandayo. So ke ngiqonda ukusho ukuthi wonke umuntu odinga uphumelela awuvela uphumelele ngomthandazo. Mina ngathi thandaza bangaka abantu asebathandaza iminyaka so uNkulunkulu akaphenduli. Kahle nje mangikhuluma efaye lo uNkulunkulu into engekho into efile leyo. Ngiyaphinda futhi into engekho uma ekhona lo uNkulunkulu naye wayethwele. Akekho umuntu ongatholanga lemhlabeni wayethwele. Yena wayethwele ngegazi futhi wayesacrificeile ngoba wakwazi ukuthi anikele ngendodana yakhe izele uyodwa vo. Ubani oyanganikela ngengane yakhe? Uphila kahle ekhanda unganikela ngenkwenkwe yakhe uyizele iyodwa wena. Yena wayenikelela ini? Kuthiwa wayenzela thina ukuthi njani izono zethu. Ayikho lonto namanje sisafa nathi sisanezono. Akekho futhi nomuntu owafela thina. Owafela thina nathi kuba sifi kubukhona owafela thina kuba sifi. Lokuthiwa wasifela nje wayeyifela yena umdlalo lo ifilimu lelo. So ngiqonda ukusho ukuthi wena osakholelwa kuNkulunkulu ukholelwa kuNkulunkulu wakho but into engekho uzothandaza nithili njengoba isicathulo sihlephukile ngaphansi. Ulokuthi uyakholwa wena uJesu uyobuya nini? Lo muntu okutshela ngoJesu uthwele yena ebusuku uyaphahla shisa impepha enza into zakhe. Ebusuku lezo ongazazi wena ugijima ukhiphe ring yomshado unikele ngayo ucabanga ukuthi amandla kaNkulunkulu lawo. Lo muntu uqinile upowerful uma ebiza imali uyibiza nisukuma nonke niyoswapha kulezi bid point akudlalwa lapho kuyasetshezwa. Kuyasetshezwa lapho. Kuyasetshezwa. So ke ngizama ukunivula ingqondo ukuthi isithwalo sikhona. Uma ufuna ukusibona nazi inamba zikaGobela. Asenithatha lezi namba nike niye kuGobela wami. Nike niyobona ukuthi yini le uGobela ayiphethe. Yini le owayenginikeze yona mina. Yini le ebengidla ngayo. Kuze kuba namanje izinto zami solo ziyaflowa zihamba kamnandi. Iwona amandla lendoda.
So ngiqonda ukusho ukuthi uma ngabe khona umuntu odinga lento iba nesibindi nje ungesabi. Njengoba ngibuyela ukugobela ngiyothatha 8 years ngikugobela. Kusikhona isikhathi esesizofika ke manje kuyisona esiyobe sesehlisa abantu izinyembezi. Kuyobe kwehla izinyembezi kubantu bazobe bekhalela mina abanye. Yimi engazi ukuthi kuzabe kwenzakalani. Angeze ukuveza lokho ukuthi kuzabe kwenzakalani. Akusho ukuthi ke wena uma ulanda isithwalo kimi nawe sekumele ubuye uzosebenza la mina. No, mina ngikunikezile kufana nalesikhwama sami. Leli bhokisi lami engithi uma ngilenza leyo nto ngiyenza same time. Ngithi uma ngenza lesikhwama sami ngikwenze lesikhwama siphume sinomcebo wakho uyihambele ekhaya. Lokho ngikwenza same day uzibuyelele ekhaya uyoyihlala laphansi. Hayi ukuthi sekumele ubuye kimi wena njalo uzobuya kimi mangabe ufuna ukuvusela. Ufuna ukuqhubeka unyusa amandla uma usayidinga lento. Isithwalo sami ngithwalisa ngenyoka mina. Uma uyidinga ikhona. Uma uyidinga nje ikhona, ngiyokutshela mina ukuthi ihlalaphi, ihlala kuphi, uzoyinikeza ini, idlani, konke lokho kuyonikwa yimina information yakho. Ubone ukuthi ukuphila kamna. Uma ngabe sowuthi uright futhi ungayiletha kimi, akunankinga. Ibuya back ekhaya njengoba nami ngibuyisela umashila ami back. Ngimbuyisela umashila ami back ngoba ngisamthanda, ngisafuna bayom-upgrader la mandla nawo. Khona into zami ziyokhanya futhi uma ngibuya after 8 years. Babukeli bePumakapa TV uyena uDr Mkhulu Mbelambela noSikhofesala Ambasadla Mehlaso. Kupholiwe kimi akutatazelwa ukuhamba kwami ngibuyele back eMozambique ngibuyele back ugobela wami angikhali ngoba ngisebenzile enginako namhla kuba nginako kube angiwathathanga la mandla. Uma udinga ukuthwala nazi inamba ziyavela. Mawufuna ukuthwala nazi inamba zivela ku screen. Thatha lezi namba uyidayale njengoba zinale code ethi +258 uyidayale exactly lezi namba lezi. Ziyongena kuphi? Ziyongena kimi kuphi? Kugobela wami. Ngikhulume nawe. Ngibese ngitshela ugobela wami ukuthi nanga umuntu uthi ufuna lento. Uzongena kulomgodi engangena kuwo. Kulomgodi kunenhlanhla wena ngoba sowuzongena nami kulomgodi. Seyimina phela ngikhona uzongena nami. Mina ngangena ngi1 kulomgodi. Ngangena ngi1. Namhla wena into zakho ziyakhanya because uzongena nami. Ubone ukuthi lamadoda uma exhawula phakathi axhawula kanjani mayikuhaga le ndoda ikubamba ngehagi ikubamba kanjani ngehagi after that siphume kusho ukuthi uphasile lapho. Kumnandi ukuthwala ungathwali ngegazi because uma uthwele ngegazi uyojabula wedwa uyodla wedwa imali yakho umndeni wakho uphelile. Mina wami umndeni ukhona uyaphila wami umndeni. Uyaphila wami umndeni yonke into kupholiwe nje. Kunabantu abakhona ke la endlini la istudio njengamanje nabo abantu bafuna ukubuza kimi Dr Mkhulu abantu bafuna ukubuza but bafuna ukubuzela abantu bonke kwiMpumakapa TV. Bafuna nje ukungifaka imibuzo babuze le mibuzo ukuthi uma kunje kuhamba kanjani uma kunje kuhamba kanjani. Ake ngikunike ithuba ntokazi ubuze lo mbuzo nje ukhona lapho kuhleli esitudini sakho asewubuza ngizwe ukuthi yini le ofuna ukuyibuza kimi oyibuza laba abukeli beMpumakapa. Khuluma ngilalela sisi. Dr Mkhulu bengisacela ukubuza. Ngike ngakubona nje uphethele ibhokisi elela bhokisi la ngihlalisa Nkosi yami. Usho ukuthi ugobela wakho uyalikhanda leli bhokisi utholile. Nawo kumbuzo sokhona ababukeli beMpumakapa. Ngizokuphendula sisi lelo bhokisi lelo ke ugobela unginikezela amandla ukuthi ngilenze nami. Njengamanje liyokwenziwa uye uphuma uphethe lento oyifunayo. Lapha yana uma ngabe yenza lento ungamangala wena uma umbona athatha imali engange1000 ayifaka phakathi. Ubone uphuma nesamba sakho. So konke lokho kukwenziwa ugobela kahle kahle kuyisithwalo lesana ngeke uyenze le nto ungayithwalelanga. Kusho ukuthi ugobela wami uyayenza nami ungifundisele but kumanje angisenawo amandla ukuthi ngiqhubeke ngiyenze ngoba icontract iphelile seyiyokwenziwa ugobela wami kuphi ekhaya eMozambique. Kunjalo mama. Angithi ngibuza futhi Dr Mkhulu. I-contract mayiphelile konke lokhu onako ke ukukusebenza for all this time nabo kuyaphela noma usenabo phela nje amandla. Cha sisebenza ngisenamandla konke kukhona kuzophela kuye kuphela uma ngabe usebenzisa isithwalo segazi. Makade kuyisithwalo segazi uhlala uhlaba uxhela inkomo uxhela igusha uxhela ibhokwe vele kuzophela. Mina bekusona isithwalo segazi kimi bekuyisithwalo secontract. So ke akuzukuphela kukhona wonke ama investment wami akhona awayindawo kupholiwe nje njengoba ngishilo.
Umbuzo wami wokugcina-ke futhi Dr. Mkhulu uthi ngibuze. Ukwenza ukuthi uzizwe kanjani ukuthi usuyosebenzela omunye umuntu awusuze ukuzisebenzela wena futhi leya mali lokho uyijwayele noma ujwayele ukuyithatha ngeke kusaba njalo? Kungakho bengisebenza ngi-investor ngibeka imali ngiyijwayele, yebo ngisazoqhubeka ngiyibone, but noma ingasezi kimina. Vele nami ngumntwana manje, sengibuyela back ngiyoba umntwana ugobela wami, sengiyoba isigijimi sakhe ngiyosebenzela yena. Into esasivumelane ngayo leyo ukuthi i-contract egcineni ifanele ingibuyisele back ekhaya ugobela wami. Kunjalo nje kusho ukuthi-ke imali noma ngabe ngiyijwayele kumele ngizame uku-adjusta, ngehlise umoya, ngidle i-investment yami le bengiyibeka. Kunjalo nje sisi, akukho kunye. Babukeli beMpuma Kapa, nizwile imibuzo. Imibuzo iyangena nje iyatheleka, iyangena imibuzo iyatheleka, iyangena imibuzo iyatheleka. Nomunye ufuna ukubuza, nawe futhi uma khona ufuna ukubuza, nazi inamba ziyavela ku-screen. Ungakhuluma nami ubuze ukuthi isithwalo sisebenza kanjani. Okuningi ngiyokuchazela, ngikunike information, but engikutshela khona anginaso isithwalo segazi. Ugobela wami akanaso isithwalo segazi. Ugobela wami awuhlabi kugobela wami, ukunika into ye-contract. Uma uhlulwe uku-investor wena ubeka into zakho ngendlela, uyohlupheka, kuyophela i-contract uphinde ubuyele back igobela uyosobenzela into engekho. Uma uzothatha lento uyithathela ama-show off. Lento ithathwa abantu abaserious abahluphekile empilweni, esebayibonile impilo bakubona ukweswela, esebadinga impilo eyaphambili. Uyena umuntu othatha lento. Iy'ngane eziyithathela i-show off ukuthi ze-excele, zidrive oma-Lamborghini, drive oma-Rolls Royce, zihamba zidlala zenze lowo mdlalo, igcine kuze kuphela i-contract. Iphela i-contract angenandla, iphela i-contract angenaplazi, iphela i-contract angenakwanto, imkhombe back i-contract. KwiMpuma Kapa TV channel 260 uyena uDr Mkhulu okhulumayo, umbelambelana uSikhova Lamba sadla amehlazo. Ngifuna ukukhuluma-ke ngento encane nje ejulajulile abantu abangayinaki. Ngifuna ukukhuluma ngomuntu othotshuliwe, umuntu abamthebulile isuke esebenza lapha khona. Njengoba wena washonela isihlobo sakho ngendlela ongayi-understand, bamthebula. Uma bethwebula umuntu-ke noma nimkhipha emotionally, nimkhipha akukhipha igazi ngamakhala, lowo muntu loyo isuke bamthebulile. Nibe aware ukuthi lo muntu bamthebulile. Ngifuna ukukuveza-ke lokho. Ugobela wami ekhaya eMozambique uyakwazi ukumvusa loyo muntu loyo, avuke asebenze kabusha, abe idlozi elisha kini. Abe idlozi elisha kini, abuye la ekhaya anisebenzele. Uma ngabe senimngcwabile namfaka phansi emhlabathini, akabasavuka lowo muntu loyo. Ningakhohliswa zinyanga nababholofita abathi bazovusa umuntu ebhokisini, bazovusa umuntu emhlabathini aphume. Akabasaphuma lowo muntu loyo. Uma senza namngcwaba nje namfaka emoshali kwathiwa ushonile, mina nogobela wami ngikwazi ukumvusa abe isidalwa esihle phakathi kwekhaya, abe idlozi elihle elizokwazi ukuthi lininikeze ubucebi. Noma ngabe ufuna ukuthwala futhi uthwala ngani, uthwala ngamadlozi, njengoba mina ngasebenzisa amadlozi nenyoka ngaphezulu. So-ke konke lokho-ke into ekhona kugobela wami, yenzeka kugobela wami, yenziwe ekhaya eMozambique. Kunezinye nanemfihlo uma ngabe usidinga, kunezinye nemfihlo ozofika uzibona lapha ekhaya. Uma ufika ufuna ukubona lento, yonke lento yenzeka lapha ebaleni. Uma ufuna ukuyibona lento leyo, nazi inamba zivela ku-screen. KwiMpuma Kapa TV uyena uDr Mkhulu okhuluma ngombelambelana uSikhova Lamba sadla amehlazo phansi kwaMhlaba Yalingana ezweni lamathonga. Isigodlo sesiyavalwa kwaMhlaba Yalingana. Nazi inamba ivela ku-screen. Fonela lezi inamba lezi uthole mina ngikuxhumanise nogobela wami. Iphume imoto ikulande kwaMhlaba Yalingana endaweni yami lapho enizofikela khona, ngoba vele nisazofikela endaweni yami kodwa anisasentshezelwa khona. Wonke umuntu usenyangelwa kuphi? eMozambique, esigodlweni esikhulu sikagobela wami. KwiMpuma Kapa TV uDr Mkhulu uyavalelisa kokuzayo. Ngizabe ngiphethe indoda enamakhanda amaningi. Ngifuna niyibone indoda engithwele ngayo mina, indoda okuyiyona yona. Bengakaze ngimveze uMashilami, ima ngizomveza kwi-episode ezayo. KwiMpuma Kapa TV uDr Mkhulu uyavalelisa. Ngithi kini siyawubonana kokuzayo.